Siyabingelela mbukelo khona ekhaya okhulumako uDr. Dlamini Mthandazi eBritish eMpumalanga. Ake ngikubeke ethembeni, ngikubeke esithombeni, ngikunikeze ithemba. Ngathi ithemba uzolilahlile. Kulokhu namandla egameni likaJesu umoya ongcwele. Kulokhu besenzulweni ngiyakhuleka Nkosi yamakhosi nangumbukelo khona ekhaya ufuna amandla ongcwele. Unenkinga Nkosi yamakhosi engathola umsebenzi kulapha phakade. Useyinkinga nje manje Jehova namandla, ngibona amandla sezulwini. Yathemba Nkosi yamakhosi, makareceive lamandla Nkosi yamakhosi, areceive lebusiso Nkosi yamakhosi, areceive impumelelo Nkosi yamakhosi njengamanje ukuphakathi right now uMongcwele bawuzeke imanga empilweni yakhe namandla uNkulunkulu ezulwini. Sonke Nkosi yamakhosi sithembele wena Mongcwele. Na umbukelo khona ekhaya ufuna amandla uyawubusiseka njengamanje, thola umsebenzi, thola umendo, uyashada lotsholwa, uthenga imoto, wakhumuzi, kahla yomsebenzi, imali, amabhizinisi avuleka. Konke Nkosi yamakhosi akufisile aphupha abantu bakuba ngasekho emhlabeni bambonisa ukungikona kona avule amaphupho uMongcwele avuleke aphuphe akhumbule umbukelo khona ekhaya. Unkulunkulu amandla ngiyamkhulekela egameni likaJesu uMongcwele. Uyazi zonke izitha Nkosi yamakhosi ezisurrounde impilo yakho umbukelo khona ekhaya zikukhohle zonke njengamanje zicoko zodwa Nkosi yamakhosi ngibukela phakathi ngiyakhulekela amandla nempumelelo. Cela kuwe Nkosi namandla sezulwini. Cela zonke izithunywa zasemanzini, izithunywa zasentabeni. Ngiyacela ukuba njengamanje zikhanyise nkanyamba yamanzi, kanyambe namandla buse umbukelo khona ekhaya phumele egameni likaJesu njengamanje ziphakathi. Amen. Umbukelo khona ekhaya sekukhulekele ngakubusisa abe prophet Dlamini Mthandazi eBritish eMpumalanga ohlala umbukelo khona ekhaya. Ngethembe kholelwa uzophumelela umbukelo khona ekhaya umukude ezokukhulekela lakha ke siyahlola umbukelo khona ekhaya umukude online siyahlola njengamanje umbukelo khona ekhaya. Wakuphiwa ngabakini, wakuphiwa uNkulunkulu wakho. Babheke sakhe isandla impumelelo wena uhamba nayo njengamanje sengikhulekele sovela ubusisekile konke kufisile ukuthi uhambe ngakwenyanga ngakabathandazi ngakabafundisi uthwasile kwenzakalani bonke abantu badlala ngawo ngithimini njengamanje right now kuyenzeka njengamanje ziyenzeka izinto njengamanje wena phumele egameni likaJesu sephakade. Amen.